yakithi eNazaretha ebuhleni umhlengi lo umpriest omkhulu ungokwangubani. Mpriest asingasichithi isikhathi ngani ngoba abalaleli okusempeleni izwi abalindile manje elakho hayi elami. Awuphinde ubingelele kwesibuye bese sihlala phezulu komsebenzi kaNkulunkulu. Ngiphinde ngibingelele bakhonza abahle enkosini ngesibingelelo esihle esithi ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Amen. Ngizacela ukuthandaza Nkosi enkulu yamazulu wonke, Thixo omkhulu wasekuPhakameni, siyabonga nokubonga Nkosi umsa wakho nothando lwakho. Usivusile Nkosi ekulaleni kwethu naseyingozini ebeyinokusehlela. Ekulaleni kwethu wasihlenga wasihola njalo Nkosi saze safika lapha kule ndawo siphephile. Siyacela ke Nkosi ukuba ube khona manje ebese ungena wena kimi usebenze kubo bonke lokho okuthandwa nguwena. Shilo Nkosi ezwini lakho ukuthi bheka izinsuku ziyeza oyothuma ngazo ukulamba ezweni, kodwa kuyobe kungasikhona ukulambela ukudla nokoma kube kungasikhona ukomela amanzi, kodwa kube kuwukuzwa izwi lakho. Sipheke Nkosi izwi lakho manje naphakade. Amen. Ngiyabonga bangcwele abahle enkosini ithuba engilitholayo nje ukuba sihlephulelane isinkwa, sihlephulelane indaba kaShembe, sihlephulelane indaba eyokuphila. Ithi inkosi enkulu yaseKuphakameni engomeni yalapha ekhaya ithi esikushunyayezwayo eKuphakameni kubasindisile abaningi. Siyakholelwa-ke ekuthenini uma kukhulunywa lezi indaba yikaShembe bazoba khona abantu noma ebe munye ezizothi mayikhulunywa bese zimthola emakhaya ngamakhaya lapho ekulalelwe khona lenkonzo njengamanje. Yilokho okukhulu okusibeka lapha ukuba akabe khona umuntu ozothi ngaleli yathuba elavela emsakazweni weVibe FM ukhona umntwana kaNkulunkulu wayekhuluma indaba kaShembe, ngambona uNkulunkulu. Kuyoba khona abantu emhleni phambili abayofakaza ngalokho ukuthi ngaleli thuba elavelayo sambona uShembe unyazi lwezulu. Bakhonza abahle enkosini, ngiyaye ngithanda ukuba mangizawukhuluma ukhona incwadi engibusisayo lapha, ihlabelelo 44 ivesi lakhona elokuqala. Ithi le ncwadi, Thixo sizwile ngezindlebe zethu ngokwenzo wakwenzayo, obaba bethu basitshenile ngokwenzo wakwenzayo emhleni yabo yasendulo. Ngoba masikhuluma lezi indaba ekusuke kulindelekile ukuthi indaba esitsheniwe zona, zakhulunywa endlebeni zethu, zakhulunywa nasemakhaya esisuka kuwo. Uma besixoxela obaba ngenye imini inkosi enkulu yaseKuphakameni uBabilanga ephethe inkonzo emzini waseKuphakameni, kwabe kuJulayi ka-1965 kuwumhla ka-17. Uthi ma ekhuluma namaNazaretha uthi akukho esize ngakho lapha eKuphakameni, uthi akukho umsebenzi esibuthene ngawo, uthi azizile nokuzosonta, azizile nokuzothandaza, uthi azizile nokuzobonana. Uthi kodwa singabantu abahambayo, uthi asihleli siyahamba sithwele imithwalo, siya ekhaya siya ezulwini. Uthi njoba silapha nje eKuphakameni singabantu abanjalo abafuna indlela yokuya ezulwini, akukho okunye size ngakho. Uthi ke bakhona abanye hlezi ababakhona phakathi komuzi, uthi abafika lapha ekhaya bezocela abantwana, uthi nempela babathola. Uthi abanye bafika begula, uthi nempela bakuthola ukusinda. Uthi kodwa njoba silapha akusikho konke lokho okusiletha phakathi kwalomuzi. Uthi njoba sila nje sithwele imithwalo, uthi abaningi bethu abakhona phakathi komuzi bathwele imithwalo kodwa baboni. Uthi basohambweni bathwele lemithwalo bahamba indlela elikhuni, ngoba indlela le yokufa okuyindlela edlule ethuneni.
okwenzekayo ngenye imini ukuthi ma umuntu esefikile ethuneni omunye uyengadluli ebese ngabi nawo amandla okunqoba ithuna lawe sithi masihlabelele engomeni ka235 sithi ngiphe inkosi amandla ngizodlula ethuneni. Uthi kuyaye kwenzeke abanye babambeke khona. Ngalamazwi ngizama ukukhumbuzisa, ngizama ukukhuthaza abantu ukuthi noma ngabe izwi likaNkulunkulu liyakhuluma ukuba nje namhlanje kuyisabatha hlezi siphindele emathempelini siyodumisa uNkulunkulu, akusikho konke lokho ukuba siyobonana noma siyothandaza noma siyocelana, kodwa kufanele bakhumbule abantu ukuthi njengoba sibuyela nje sibuyelela ukuba singabantu abahambayo, abahamba indlela yokufa. Akusikhona ukuthi nje sizojabula sijabulela ukuthi kade ngamgcina usibanibani njengoba ngiye esontweni nje ngiyela ukuyobona yena, kodwa yilona lowo maye esontweni uyela khona ukuthi ungumuntu oyocenta indlela yakhe ayohamba ngayo ngomhla wokuphela. Amen. Ngiqhamuka ezweni laseMkhomazi lapha kuzalwa khona intombi engizalayo eYibisini. Kuleli lizwe uthi ubabamkhulu uma ebhabhadisa olwandle olunye usuku kuqhamuka lezi insizwa zasezweni lakithi eMkhomazi, nazo zithanda ukuba zibhabhadiswe kanye nabantwana bakaNkulunkulu ababebhabhadiswa ngaleso sikhathi elwandle. Zithi mayisondela lezi insizwa kuye ubabamkhulu zithanda ukuba zibhabhadiswe. Phakathi kwalezo nsizwa kwabe kukhona insizwa yakithi komalume kaSibisi. Usethi-ke ubabamkhulu kulezi insizwa, angizonibhabhadisa nina la, uthi ngizonibhabhadisela ezweni lakini ukuze kuvela amaNazaretha khona. Nempela-ke lezi nsizwa zalilalela izwi lelo lenkosi enkulu yasekuphameni, zabe seyilinda zibuyela emumva zalinda. Wagcina nempela ubabamkhulu efikile eMkhomazi. Uthi-ke ubabamkhulu mayefika eMkhomazi ekhuluma nabo, ukhomba indawo yabe ingaphesheya nje inamatshe iyisiwa, ubakhombisa yona. Useyabuza kubo ukuthi niyawabona lawa matshe na? Base bebukisisa labo bantu bathi cha, nceki yenkosi, babembiza kanjalo. Bathi asiwaboni, siyawabona amatshe, sibona amatshe. Uyababuza babamkhulu uthi niyababona laba bantu ekhomba amatshe? Ziyaphendula lezi insizwa zithi cha, nceki yenkosi, asibabona abantu, kodwa into esiyibonayo sibona amatshe. Isithi-ke inkosi enkulu yasekuphameni kubona, ithi cha, abantu abami ngakusiwona amatshe lawa. Ithi kodwa lawa ngamaNazaretha ayakuvela kuleli izwe laseMkhomazi. Nempela-ke leso siprofeto sikababamkhulu safezeka, ngoba namhlanje amaNazaretha ezweni laseMkhomazi akhona. Nami ngikhona nje noma ngiyisembumbulu manje, kodwa ngiyinzalo yakhona eMkhomazi. Safezeka-ke isiprofeto sikababamkhulu ukuthi kuleli lizwe kuyovela amaNazaretha. Ngizocela ukuba ngidlule encwadini yethu ekuyiyona ewumgogodla nesisekelo senkulumo yami, incwadi ekaMateyu 10 ivesi lakhona elika-33 kuya ku-39 ifundeka kanje: kepha lowo oyakungiphika phambi kwabantu, nami ngiyakumphika phambi kaBaba osezulwini. Ningazindli nithi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula emhlabeni, kepha ngize ukuletha inkemba. Yebo, ngize ukwahlukanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalukazana noninazala. Izitha zomuntu kuyakuba bendlu yakhe. Othanda uyise nonina kunami kangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele.
ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kodwa olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Nkosi busukufunda kwezwi layo. Le ndaba ekhulunywa lapha ikhulunywa inkosi uKristu. Siyifanisa nayo indaba kaShembe, indaba kaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu maye efika kumuntu uyaye amhlukanise nazo zonke izinto abeyithanda emhlabeni, nazo zonke izinto ebezizinhle kuye nebezimsiza, kodwa uNkulunkulu maye sefikile kuye wayeseyisola, wayesekhuluma ngazo ukuthi lezi zinto kayilungile. Kuyaye kumlungele lowo muntu osuke selizwile izwi lomemo kuye, ekuvumile enhlizweni yakhe ukubahlukane nazo, ngoba zisuke zingathandwa ekuphakameni, zisuke zingathandwa uShembe, zisuke zingathandwa uNkulunkulu, zisuke zingathandwa unyazi lwezulu. Kufanele umuntu enze lokho okuthandwayo ezulwini. Umuntu-ke uyayahlukane nakho konke, njengoba ilanda nje lencwadi. Ikhona indaba khona ezweni lakithi kaNkosazana uMayibisi, owashiya umendo sengenwe yilolu thando lwasimema nathi. uShembe wafika ngapha eMkhomazi, efikela emzini wakithi eYibisini, wafika washumayela khona, shumayele intombini zakhona ezase zilotsholiwe. Ngokuvama kothando lukaNkulunkulu ey'nhlizweni zazo, zabe seyishiya phansi imendo leyo zamlandela, yize sezithengelwe ngisho iy'ngubo zokwaba. Kwasala konke lokho kwaba yize zakuziba konke lokho. Ayisesuka amadoda endawo afika kuShembe athi, hawu, yini le wenzayo na? Lezi zintombi seyishiya abakhwenyana. Uthi-ke ubaba mkhuluma ephendula uthi, hawu bantu abami, angizange ngisho mina ukuthi ayibashiye. Base bebuza zona lezi ingane ukuthi, nina niyenziswa yini lento eniyenzayo ukuba nithi senilotsholwa, senigana ebese nilandela lo muntu, nishiye imendo yenu na? Zabe seyiphendula lezi ingane ngezwi lalithi, sesizwile ukuthi kunezwe elihle elingaphezulu kwalokhu kuganana, esilithanda singalibonanga. Isho njalo ingoma kababamkhulu yalapha ekhaya ithi, ngiyalithanda lelo lizwe elizayo ngingalibonanga wenhliziyo yami. Bafika kanjalo-ke lapha ekhaya uNkosazana uMayibisi, uKhasane owabekhona phakathi komuzi wasekuphakameni, obekhona ngesikhathi sikababamkhulu, wabakhona ngesikhathi sikaBabilanga, mangaphosisa ubekhona nangesikhathi senyanga yezulu. Bafika kanjalo bonke nobusika, bafika kanjalo phakathi komuzi. Unjalo-ke umuntu uma engenwe yilolu thando, nomuzi wakubo uba yize, nomkhwenyana wakhe uba yize. Isho njalo enye ingoma lapha ekhaya ithi, wangibiza wena Nkosi, wangibiza ngezwi lakho, ngasuka ngakulandela. Ithi ngashiya inzuzo yonke ngabe nginayo ngezwi lakho, ngasuka ngakulandela. Ilokho kusuke kulindelekile kumuntu osuke ethabatha indlela kaNkulunkulu, ukuthi akube khona ahlukana nakho. Usho njalo ubaba mkhulu mayefike emadodeni kaMjadu uthi, Mjadu sukulahle konke ngathi kulahle na? UMjadu ekhohlisa ubaba mkhulu uthi, yebo ncike inkosi, sengakulahla konke. Kanti bahlanganile bayisebevumelana ukuthi yebo, ushilo lo muntu kaNkulunkulu ukuthi asilahle konke, uthi yebo siza kulahla. Uthi kodwa kukhona konke lokho kukhona lapha kunomuthi, baba nomama, lo muthi muhle. Unjalo-ke umuntu uma esefuna ukwenza into ephambene nobungcwele uyayenza ibe yinhle. Ayisevumelana lamadoda athi lo muthi muhle ngoba ubulali, kodwa ungenisa imali lapha ekhaya, ungenisa inkomo
futhi ungenisa nezintombi. Ngakho kasizowulahla sowuthatha siyobeka lapha enqolobaneni. Base bewuthatha bewubeka khona ebuza uShembe ukuthi Mjadu usukulahle konke. Avuma uMjadu athi yebo sengakulahla konke. Ahamba uShembe uyoshumayela lapha eshumala khona. Uthe mayisebuya esebuyela kuye uMjadu. Ngoba uNkulunkulu ungeke wamfihlela lutho. uNkulunkulu ubona into esekusithekeni, ubona into esekujuleni kwenhliziyo yomuntu. Kwase kubonakala ngefu ubaba Mkhuleza esasondela nje elasuka lelifu leza laselifike enqolobaneni kaMjadu yayinobaba nomama wakhe labe seliyithatha layo iphosa emfuleni. Unjalo ke uShembe, unjalo uNkulunkulu uyayisusela kumuntu lokho asuke ngakuthanda. Ngisendabeni ke ukuthi umuntu uyahlukana nezinto abeyithanda uma esengena endabeni kaNkulunkulu. Ma ususendabeni kaNkulunkulu awukwazi ukuphila impilo yentando yakho, kodwa impilo yakho ngaso sonke isikhathi isuke ihlele ekwazini nasekulaleleni umthetho kaNkulunkulu. Uma sifunda lapha kuGenesis 12 ivesi lakhona lokuqala, uNkulunkulu ubiza uAbraham. Uma uNkulunkulu ebiza uAbraham, indlela kaAbraham yayingelula ngoba kwakumele ukuba ahlukane nomndeni wakhe, ahlukane nekubo, ahlukane nabangani bakhe. Isibusiso sikaNkulunkulu sijwayele ukuthi uma sifika kumuntu kufanele kube khona ahlukana nakho kuqala. Uma iNkosi uKristu sifunda lapha embhalweni ibiza abanye ukuba bayilandele, ibagcoba noma izobagcoba ukuba babe ngabafundi. Lapha encwadini kaLuka 9 ivesi lakhona elika 59 kuya ku62 ifundeka kanje: wayesethi komunye, ngilandele. Wathi yena, ngivumele ngiye kuqala ukuba ngembele ubaba. Kepha wathi kuye, yeka abafileyo bembele abafileyo babo, kodwa hamba wena ushumayele umbuso kaNkulunkulu. Verse 61. Noma ke nomunye ke wathi, ngiza kukulandela Nkosi, kepha ngivumele ngiye kuqala ukuba ngiyovalelisa kwabasekhaya. Kodwa uJesu wathi kuye, akekho othe sebeke isandla sakhe egejeni abesebuya ebuyela emumva ofanelwe umbuso wezulu. Lapha le ndoda yayishonelwe uyise. Uthi uKristu maye icela ukuba woza sambe loluhambo lukaNkulunkulu ungilandele, isiyabika le ndoda ukuba hayi ngiza kulandela impela Nkosi, kodwa ke unginike umzuzwana ukuba ke ngihambe ke ngiyombela ubaba wami ofileyo. Isithi ke iNkosi, bashiya abafileyo bangcwabane bodwa, wena hamba uyoshumayela umsebenzi kaNkulunkulu. Nomuntu ngisho emisi ukwalusa izimvu zikaNkulunkulu kuyaye kube njalo kuye. Uma ebandleni asuke likhokhela noma eliphethe ngaleso sikhathi enye yezimvu zakhe isodakeni, bese kuthi nakuye endlini kwakhe kukhona imvu osodakeni ekufanele ayoyikhipha kuqala yile yezimvu asuke yilusileyo ngaleso sikhathi, ngoba iwona umsebenzi uNkulunkulu asuke emthume wona lo. Sisendabeni enjalo ke bakhonza abahle eNkosini, uShembe wafika wakhuluma indaba enkulu lapha emhlabeni, ekhuluma into esithema sesihlola umbhalo sayithola kuJohane ikhuluma. Uma sifunda lapha esitabelweni samaNazaretha ku70 ivesi lakhona yelesihlanu, ebese uyofunda incwadi yesambulo 20 ivesi lakhona elika12, uthi akube into efanayo, ngoba uthe uShembe mayelobe esihlabelelweni uthi abakhulu nabancane bayakwabelwa ngalokho okulotshiweyo ezincwadini zabo. Ithi mayisikhuphuka ithi imane efihliweyo ngoyifumana khona, netshe legama lami ngolifumana khona.
ma usufunda lapha encwadini yesambulo 20 verse lakhona lika 12 uthi uJohane mayebhala uthi ngababona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi, izincwadi zaphenywa nenye incwadi yaphenywa yokuphila, nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini zabo njengemisebenzi yabo. Singabantu-ke abanjalo bakhonza abahle enkosini ekufanele ukuthi masisendleleni kaNkulunkulu sihlale sikukhumbule lokho ukuthi ukuhamba kwethu nokwenza kwethu singabantu abaloba incwadi eyofundwa ngenye imini. Kodwa sinikiwe ithuba balalele emakhaya abakholwayo abangamaNazaretha noma abangasiwa amaNazaretha noma bakholwa kuphi lapha bekholwa khona, sinikiwe ithuba lokuba asiphendukeni ezenzweni zethu zobumnyama siphendukele ekukhanyeni. Sisekhona isikhathi, yilowo nalowo usengayiphonsa kulomkhumbi omuhle kangaka unyazi lwezulu, eyathi inyanga yezulu ngenye imini ifunda incwadi ithi nina newukukhanya kwezwe, ithi asokhelwa isibane bese sibekwa ngaphezu kwetafula, ithi kodwa siya esichonyothini bese sibakhanyisela bonke abasuke bekhona. Nokuhamba kwethu ke singamakholwa singamaNazaretha kufanele kube ukuhamba okunjalo, ngoba singabantu abathembekile kakhulu. Uyazi umuntu uyayalibuka iNazaretha malenza noma ukuhamba kwalo azaphimisele athi impela bengingakwenzi lokhu, uthi kodwa ngoba nakho kwenziwa iNazaretha shuthi kuhle, shuthi kulungile. Athi impela bengingakwenzi, uthi kodwa ngoba ngibona iNazaretha leyakwenza shuthi kuhle. Kangakanani-ke umuntu kaNkulunkulu ma wenza okuphambene nalokhu uShemba akufundisile? Ufundani umuntu kuwe? Ikuphi akutholayo kuwe ngaleso sikhathi? Ngoba wazi ukuthi wena uyiNazaretha, wazi ukuthi wena uphethe ukuphila, wazi ukuthi wena uphethe ubungcwele. Ukwenza kwethu nokuhamba kwethu kufanele kushiye isifundo esihle, bantwana abahle basezulwini, emphakathini esiyakhele, emndenini esiphila kuyo, kubantu bonke esiphila nabo, ngisho emsebenzini lapha sisebenza khona, ey'ndaweni zonke zokubuthana. Umuntu oliNazaretha uyena umuntu okufanele abe isibonelo esihle ngaso sonke isikhathi, ngoba bayafunda abantu kithi ekwenzeni kwethu. Ikhona indaba eyake yakhulunywa ngenye imini, kukhulunywa ngenkosikazi. Le nkosikazi yabe ihlala nabantwana bayo, kukuhle konke, kodwa yayisiba nenkinga eyodwa yokuthi umakhelwane eyayakhelene naye, indaba nje ejwayelekile kodwa inesifundo enaso. Umakhelwane ayakhele naye wayefuya izinkukhu. Maye efuyele lezi zinkukhu lo makhelwane zimhlupha lo mama, zigijima egcekeni lakhe, engayithandi lento eyenzeka, imkhathaza umoya. Kuthe makuhamba isikhathi eyixosha, enza konke angasakwenza ukuyiphebeza egcekeni lakhe, kodwa azaze zaphebezeka, zamhlupha njalo zamkhathaza umoya. Zithema zimhlupha-ke kunjalo, wayesecabanga isu ngolunye usuku, esebiza abantwana bakhe uthi, bantu bami, hambani niyongibambela lezi nkukhu zikalomame ongumakhelwane wami ezingihluphayo lapha ekhaya ezingikhathaza umoya. Uthi ningibambele zona, ebese nibuya nazo niza lapha kimi. Base bephuthuma abantwana, bayathunywa phela, bathunywa umuntu omdala, base beyibamba, sebebuya nazo. Bathe mase bebuyile nazo bayibeka kuye phambi kwakhe. Wabe sethatha isipeletu lo mama, sekhuluma amazwi ayisifundo kubantwana bakhe bemile lapha phambi kwakhe. Uthi niyabona-ke bantu bami, lapha ekhaya thina into engihluphayo ngiyenza nje. Wabe seyiqhumbisa amehlo lezi nkukhu zikamakhelwane wakhe, wayiqhumbusa amehlo, wayeseyidedela. Uthe mayeyidedela ingasaboni, zingasaboni nomnyango ebeyingene ngawo, seyihambe ziyingqule ey'ndongeni, kuphuma igazi, kuphuma amanzi, kunjeyaya, zase igcina ngokufa. Wayesethi-ke sesiyinqobile inkinga abantu bami, ebengihlupha nebengikhathaza phakathi kwalo muzi.
Kwase kuhamba nje isikhathi esingaside nakakhulu. Wayesesuka lo mame ngenye imini esehamba edolobheni noma lapho kwakiwa khona. Useshiya umyalezo kulabantwana bakhe. Uthi nina-ke nibadadlana nizosala nigade lo mntwana wakwenu lo mncane kakhulu kunani nonke, nizosala nigade yena. Ngisahamba mina khona lapho engiya khona. Wayesehamba nangempela base besala. Bathe beseli begadile bemgadile lo mntwana. Wayeseyabahlupha kakhulu egibela phezu kwamatafula, ewisa yonke into ekhona, edonsa izitsha ewisela phansi. Enza yonke nje into eyayenziwe ingane esuka ihlupha, ikakhulukazi izingane lezi ezisuke igaqa. Ziyaye zibe ingane eyihluphayo, esuka igaqela kuyona yonke into, ngisho ibhodwe elisuke lishisa ingagaqa izifike kulo liginqi liwise phansi. Ingane nje igadwayo kakhulu. Uma ke ibahlupha labantwana, ithe kubahlupheni kwayo base bekhumbula ukuthi kambe ikhona into enhle esayifundiswayo lapha ekhaya umama wethu. Ukhona isifundo esihle wasitshena ukuthi lapha ekhaya inkinga esuke isihlupha ingasabekezeleki silungisa kanjani. Base beyibamba lengane sebelanda lesiya sipeletu nina owayeqhumbusa ngasi izinkukhu zikamakhelwane. Base beyibamba lengane sebeyiqhumbusa amehlo, bayiqhumbuqhumbusa amehlo. Bathe mabeyiqhumbusa amehlo kwase kuphuma amanzi, kwaphuma igazi. Base beyidedela, bayidedela yakhala yaze yaqonda yathula yathi ja. Ithe mayisithuli base bejabula labantwana. Bathi hawu sesiyinqobile inkinga ebisihlupha nebisikhathaza umoya. Abazi lutho nangokufa ukuthi lo muntu usethuli sefile. Babona ukuthi bona inkinga bayinqobile ngoba benza into abayifunde kumuntu omdala, ukuthi kambe inkinga mayihlupha lapha ekhaya ilungiswa kanjani. Base bephuma beqhubeka nokudlala eminyango. Iyabuya lenkosikazi mayifika kubona ithi hawu bantu bami, niyadlala lapha eminyango, uphi lo mntwana wakwenu lo mncane kunani nonke. Base besho kalula nje labantwana bathi hayi mama ukhona, ulapha nje endlini ulele. Bayiqhubekela nokudlala. Uma ihamba lenkosikazi ifika ingena endlini leyo umntwana babemkhomba kuyo, yakhangwa igazi, yakhangwa amanzi. Ithema imbona umntwana esibona ukuthi hawu umntanami sethule. Uma isibuyela kubo, esebuyela kulabantwana abangaphandle, uthi hawu bantu bami kwenzekeni lo mntwana wakwenu omncane. Bathi hayi mama besihlupha besikhathaza. Uyabona nje lezi zitsha njengoba yiphihlizekile zinje kunje ingoba besihlupha besikhathaza umoya. Uthi kodwa sabe sesikhumbula into eyodwa, ukuthi wena mama wethu ikhona into enhle owasifundisa yona lapha ekhaya, ukuthi kambe into mayihlupha lapha ekhaya yenziwa njani. Mhlampe yileyo nkokhelo ebingaba yinhle nakubazali bethu abangamaNazaretha emakhaya, ukuthi kabasifundise indlela kaShembe yokulungisa izinto emakhaya, kungabi khona indlela enye kanti leyo ndlela iwukufa. Ngoba yonke into esuke yenzeka phakathi komuzi isuke yisifundo kubantwana abasuke bekhula ngaleso sikhathi. Nathi ke singamaNazaretha singabantu abanjalo abathenjiwe umhlaba, ekuthi ukuhamba kwethu nokwenza kwethu kuyisifundo kubantu. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi sibe ngabantu abenza izinto ezinhle. Simelwe ke nathi ukuba sishumayele ukuthi abantu abazane noNkulunkulu, abantu abazane nonyazi wezulu. Kodwa asinikwanga ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu wokuba sibe ngamajaji. Ngiyayithanda incwadi ebivamisiwe ukuba ifundwe iNkosi enkulu yaseKuphakameni, uThingo lamakhosazana, ekaJakobe 4 ivesi lakhona lika-12. Ithi munye ongumahluli nomisa umthetho, uthi nguyo namandla okusindisa nokubhubhisa. Ngoba kufanele noma ngabe kusesontweni noma ngabe kusethempelini noma ngabe kuphi, uma ekhona umzalwane wakho onesazelo esibi ngaye,
umazela into embi awunawo amandla okumahlulela, ngoba uma sewumahlulela lokho kukodwa kusuke sekuyisono kuwe, ngoba munye oyijaji. Thina ngokwethu sinikiwe amandla ukuba sishumayeze abantu. Ngiyakhumbula uma besixoxela bathi inkosi enkulu inyanga yezulu yathi akushunyayezwa abantu, iyala ukuthi akuphunywe kuyoshunyayelwa naseyitimeleni kuhlangabezwa abantu ukuba beze kushembe. Ilokho esinikwe khona ukuba senze khona, kodwa asinikwanga amandla ukumjaja umuntu, ngoba ukhona oyokwenza lowo msebenzi ngesikhathi sakhe. Ake ngisho lokhu, ukususa ucezwana esweni lomfowenu akukho wrong, kodwa into eba inkinga uma ucezwana lolo lizosuswa umuntu osuke nogongolo naye, iyayiqale lapho inkinga. Uma inkosi uKristu ifika kulaba bebambo wesifazane oqotshweni enze okubi nenye indoda, iBhayibheli lami lithi wayephingile. Uma ke ifika inkosi uKristu sebemahlulele ngomthetho kaMose ukuthi yebo kulotshiwe emthethweni ukuthi obanji wenza lokhu kakhandwe ngamatshe abulawa. Isifika kubo ke inkosi uKristu ibuza umbuzo ukuthi ukhona yini phakathi kwenu ongenasono. Base besuka labo abantu sebebaleka, sebesuka emehlweni abo. Kodwa inkosi uKristu uyayingasho ukuthi kurongi ukuba akhandwe ngamatshe, ngoba umthetho kaMose wawuvuma lokho. Kodwa into yabe yirong ukuba akhandwe abantu abanezono nabo. Yayingavuni khona ukona, ngoba ekugcineni mase besukile laba isisele naye lo wesifazane yedwa. Ukhona amazwi akhulumayo, amakholwa aka amaningi akavamile ukuthi afike kulamazwi uma ekhuluma le ndaba. Kuyaye kube mnandi nje ukuthi kwathiwa hey maye khona ongenasono kathatha itsha amkhande, usuke ke omunye seyithethelele waqeda lapho. Kodwa kukhona amazwi akhulunywa inkosi enkulu uKristu ithi hamba kodwa ungabusona. Ithi ke yebo sengikukhulile kulabo bantu, hamba ke manje kodwa ungabusona. Ayishongo ukuthi ngoba sengikukhulile kulabantu ebebekukhanda qhubeka uyokwenza lokhu ebebefuna ukukukhandela kona, kodwa hamba ungabe usona. Lapha esihlabelweni samaNazaretha sika 13 isihlabelelo lesi engiyaye ngisithande maye Thushembe amathalente neziphiwo makusetshenziswe ngokwenkosi. Siyaqhubeka nje emavesini onke ngiyaye ngiwathande ngoba achaza indaba lapho khona ekwathi khona ngolunye usuku uJesu ehamba wayesekhathala endleleni wahlala phansi eduze komthombo kaJakobe, lo esiyayihlabelele ngawo isihlabelo sithi lo umthombo kaJakobe lapho kwasinda khona amaSamariya. Uthe mayehleli eduze nalomthombo kaJakobe kwase kufika kuye inkosikazi yaseSamariya izokukha amanzi kulomthombo. Ithe mayisondela inkosikazi yaseSamariya yaseyibona uJesu, noma yabona umuntu, yayingazi nokuthi uJesu, yabona umuntu ongumJuda. Ngokujwayelekileyo amaSamariya ayingabantu ababengadlelani namaJuda, ababeyizitha. Ithe mayifika lenkosikazi imbona lo muntu yayisidinwa kakhulu, yacunuka enhlizweni yayo. Ithe isacunulwe yilokho wayesekhuluma uJesu esecela kuyo ukuthi hawu wena wesifazane bengicela ukuba ungiphuzise amanzi. Uthe mayicela lokhu yayisidinwa kakhulu, isimbuza ukuthi ngoba wena ungumJuda mina ngumSamariya kasidlelani nje. Lona ke wesifazane wayaziwa ngesimilo sakhe edumile nangokuthi umuntu onenhliziyo elikhulu. Akazange ambone umuntu noma sekuwumuntu lo abe kufanele yena acele kuye usizo.
kodwa wanaka ukuthi lo muntu lo ungumJuda. Uma-ke uJesu ehlangana nalo wesifazane waseSamariya, uthi ngicela ungiphuzise amanzi. Uthi-ke lo wesifazane mina nawe, mina ngumSamariya wena ngumJuda sidlelane. Useyamphendula-ke uJesu uthi ukube bewazi ubuzoyeka ukuthi sinobudlelwano obungekho right. Uthi kodwa wena into obuzoyenza njengamanje ubuzocela kimi ukuba ngikuphuzise, ngoba mina ngiphethe amanzi angcono kunalawo waphethe wena. Le nkosikazi noma uKristu esesho kanjalo ekubeni kokuba izisole izehlise ibone ukuthi lo muntu shothi umuntu kaNkuluNkulu, yabe isiba nemibuzo ithi wena ungcono ngani kunobaba wethu uJakobe owasikhandela lo mthombo na? Iyambuza futhi ithi wena uthi unamanzi angcono. Uthi-ke lona wesifazane, uma unamanzi angcono ngiphuzise. Usethi-ke uJesu hamba uyolanda abanye bakwenu ukuba ngikuphuzise. Nangempela bafika uJesu esefuna ukuhamba, base bemncenga ukuba ahlale izinsukwana. Ingakho mayisifika le ngoma yamathalente ithi bamncenga bathi ake uhlale nathi izinsuku ezintathu. Base bemncenga ukuba ahlale nabo izinsukwana. Uma esuka lapho wayesekuqeda ukungezwani phakathi kukaJuda namaSamariya, ngoba vele uNkulunkulu njalo uNkulunkulu akazwani nabantu abahlukanayo. Ingakho-ke waloba uNkulunkulu lapha engomeni wathi mNazaretha oyingcwele ningahlali ngokwahlukana. uNkulunkulu uzwana nabantu abathandanayo, uzwana nabantu abahleli bebumbene ngaso sonke isikhathi. Le ndaba-ke bakhonza abahle enkosini kaNkulunkulu, indaba yonyazi, le ndaba kaShembe esikhuluma ngayo lapha kulo msakazo, ayithengwa ngamali, ayithengwa nangagolide. Nokuza kwethu nje lapha kulo msakazo omkhulu kangaka iVibe FM bakhonza abahle enkosini kakuthengwa ngamali, kodwa kuwumusa nje kaNkulunkulu. Uma uSimoni ngenye imini sifunda lapha embhalweni, kwathi ebona uPetro noJohane bebeka izandla phezu kwabantu bebathandazela bethi abamukele umoya oyingcwele abantu, yayibuka le ndoda lento yayisiyathanda nayo ukuba nayo engathi ngaba njengoPetro, nayo ibe njengoJohane. Lithi-ke iBhayibheli lami, lo muntu wabe nemali eningi, wayesesuka esegijimela emalini yakhe efuna ukuba asithenge lesiphiwo esikulaba abantu. Wayesegijima eyakubo nemali, uthi ngizonipha imali nani ningiphe lamandla eninawo. Uthi ngifuna ukuthi nami ngithi mangibeka izandla phezu kwabantu kuzwakale lokhu nani enikwenzayo kubona basinde. Bakhona-ke abantu abanjalo bakhonza abahle enkosini abafana nale ndoda, abangabantu abanomoya onganeliseki. Uma ebona umuntu nento naye abese yayifisa. Le ndoda yayiwumuntu onjalo, yayibona njalo kuyiyona efanele ukwenza izinto. Ngiyabona-ke lo muntu wayefuna udumo, kanti laba oPetro noJohane babengenzeli lona udumo, kodwa babenzela inkosi. Nathi-ke bakhonza abahle enkosini ukuza kwethu lapha sizokhuluma indaba kaShembe, kasenzeli lona udumo, kodwa senza umsebenzi kaNkulunkulu. Hlezi ukhona ongakuthanda ekuthandela udumo, kodwa thina akusikho lokho, kodwa singabantu abahambayo. Njoba silapha nje singabantu abahamba indlela yokufa. Lokhu ukukhuluma kwethu sikhuluma ngoba sinethemba ukuthi ngenye imini siyothi noma sesilele, noma imisebenzi yenyama, noma izincwadi zethu lapha ekulotshe khona sezisiphikisa ukuthi singene kulowo muzi wesethembiso, kodwa kuyovela lokhu ukukhuluma bese kuma uthi inkosi ngalelo suku umntwana wakho wakhuluma ekhuluma indaba yakho. Njengoba akhuluma indaba yakho nje kukhona ababuye kwedukeni kwabo abase bekukhona ebese kuthiwa hawu ngalokhu kwenza okuhle kangaka
owakwenzayo woza mntanami ngokwamukelisa ngethemba. Ilokho bakhonza abahle enkosini, akuthengwanga golide, akuthengwanga siliva, zikhona izinto ezingathengwa, kodwa le iyisipho ezivele ezulwini ayithengwa, iba umusa ovela kuNkulunkulu. Ngiyayithanda ingoma ehlabelweni zamaNazaretha mayithi namhla mina ngithelile, ithi ngalishiya izwe lakithi. Sisakuyo incwadi engiyifundile ethi uNkulunkulu mayefika kumuntu uyamshisa izinto abeyithanda. Ingakho ubaba mkhulalo balapha wathi namhla mina ngithelile ngilishiyile izwe lakithi, uthi ngeze ngabuyele emumva, uthi sekuseduze kuphakameni. Umuntu uyabe njalo kufanele alangazelele njalo ukufika kulowo muzi wesethembiso, angabe sakhumbule emumva njengalabo abathi mase kuneyinkinga zibanethi izinto kube lula nje umuntu ukuthi ashathayi kwakungcono eGibhithe. Kube lula nje umuntu ukuthi akhumbule nalapha elandwe khona, abanye balandwe einkonzweni zabo ezithile. Kube lula nje umuntu athi hayi kwakungcono lapha engangikhona ekuqaleni, hayi le ndaba kaShembe kayikho. Sifanele ukuba ngabantu abanethemba, abahleli belangazelele njalo ukuthi noma usizi lusidla noma kunjani kodwa sekuseduze kuphakameni. Uma ngithatha indaba khona lapha izweni lakithi eMkhomazi, kukhona untombazana igama lakhe kwakuthembekile Mhlongo, kubo kwakuphezulu komfula uMkhomazi. Lo ntombazana wabe yigosa lezintombi engakholwa lapha ekuphakameni. Kuthe langalimbe ubaba mkhulu efikile ezweni laseMkhomazi, kwathi uma imbona le ntombazana, kwathi ukuhlangana kwamehlo awo namehlo kababa mkhulu, yase izwa kuphenduka into ngaphakathi kuyo. Yayizwa lento ithuma, ithi ayikholwe kuShembe, ayilandele uShembe. Ithe mayicabanga esikhumbula ukuthi inkinga kwakulukhuni kuyo ukuba ingakholwa kulokhu kuhamba, ngoba uyise oyizalayo wayemzonda uShembe. Uyise wayo le ntombazana wayeseke wamangalela ubaba mkhulu, emmangalela inkantolo emzinto, embeka icala lokuba ungumhunguli, uhungula amantombazana. Kuthe mase kusenkantolo uShembe wafika, wayesethi yena akabizi umuntu, kodwa labo bantu ibona bayizelayo kuye ngoba belandela ukuphila, ngoba befuna ukuphila. Langalimbe uShembe esemzini wakithi eYibisini, le ntombazana yanyenya, yayisinyenyela khona yayobona uShembe. Ithe mayifika khona njengabantu bonke, kodwa yayisiba nokwesaba ukuthi hlezi kunabantu lapha abazoyibona ebese beyoyiceba kuyise ukuthi ile kuShembe. Yayisicasha emakhabeni yacasha khona. Kwase kukusihlwa ke ngaleso sikhathi kukhanya nje endlini phakathi lapho kwakuhlezi khona inkosi. Yathi mayimbona inkosi ubaba mkhulu wayesethumela wathi bizani le ntombazana ecashile, wathi futhi namhlanje igama layo lizoba nguKekana, uthi ngoba inomlomo obheke eceleni. Usho konke lokhu baba mkhulu akakayi kuyibona nakuyibona, kodwa uyibone ngamehlo asezulwini ngoba yayicashile, icashele laba bantu ababezoyiceba kuyise ukuthi naye ihambile yaya kuShembe, kanti uyise wabe engamfuni uShembe, engamfuni nokumbona. Uma ke le ntombazana eyibiza, yayisimangala ukuthi uyibone kanjani ukuthi nomlomo obheke eceleni ngoba yayicashile emakhabeni. Ayizange yiye kubaba mkhulu, yabaleka ngokwesabela ukushawa nguyise. Le ntombazana yaphatheka kabi ngoba udadewabo omdala uElizabeth, uyise wabe semvumelile yena ukuba akabe yiNazaretha. Ngelinye ilanga uyise wale ntombazana wayeqhamuka kophuza emzini wakithi,
eyibisini kubo kwenkosazana le ngike ngakhuluma ngaye uMayibisi wayephuma khona ephuma kuyophuza. Wathi uma efika ekhaya lakhe wayese ethanda ezizwa nje ethanda ukuba kathume le ntombazane euthembekile ukekana ngelika babamkhulu ukuba ayihambisele ukudla udade wabo Elizabeth Enhlangakazi khona izobona lo Shembe emthandayo. Yajabula le ntombazana kodwa yaba nokumangala ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uyise abesethanda namhlanje ukuba ihambe iye kuShembe kade engafuni sonke lesi sikhathi ukuba iye kuShembe. Uthe uma ifika le ntombazana khona phezulu kwentaba engcwele yaseNhlangakazi sase siqhamuka isigijimi siyoyibiza ukuba ize kubabamkhulu. Uthe uma ifika kubabamkhulu wathi mntanami thina boShembe sihambile saya lapho kade kuphuza khona uyihlo. Uthi sihambile saya lapha kade kuphuza khona uyihlo. Uthi sithema sifika khona sase singena otshwaleni lobo kade kuphuzwa uyihlo. Uthi sangena kubona phakathi sase siphenduka siba intando. Uthi sithema siphenduka siba intando kulokutshwala kade kuphuzwa uyihlo. Uthi ubaba wakhe ingakho ezizwe esethanda ukuba thume wena ukuba uze lapha phezulu kwentaba Inhlangakazi ukuba ulethele udadweni ukudla. Le ntombazana yabe isikhetha inkosi enkulu khona lapho ngesikhathi ikhetha inkosi kwabe sekuba khona into ewayo iwa lento emahlombe ayo yayisiwa nje ithi gqi phansi. Ubabamkhulu wayesethi mntanami lento ebiyenza sengathi ungakhala uma ungibona bekingesikhona ukukholwa kakhulu bekungasikho nje ukuthi ubukholwe kakhulu. Uthi kodwa mntanami kukhona into engayifaka kuwena yasezulwini. Uthi lento engayifaka kuwena isatshwa nayisono. Uthi isono besingeke sikuthinte. Uthi kodwa ke namhlanje ngoba sewukhethe inkosi enkulu yasekuphameni. Uthi lento sengiyikhiphile kuwe. Uthi uzoke usizwe isono sishaya enyameni kuwe. Uthi ubunzima bokuvivinywa nokulingwa uzokubuzwe bugadla kuwe enyameni. Besifanele bakhonza abahle enkosini ukuthi sibe ngabantu abacela ukuthi inkosi besicela leyo nto eyayukekana esatshwa nayisono ukuthi inkosi kayisembathe nathi ukuthi ekuhambeni konke esikwenzayo ayibe ngakithi, ayibe into engasishiyi, ayibe into engasilahli, akube into ehlala nathi, ihlale isembathile ngeyikhathi nangemzuzu. Ngoba ukukholwa kwethu kulobu buNazaretha kuyidwala elibushelelezi elibehlulayo abeningi. Le ntombazana yabe isisuka isigoduka emveni kokuba sewuphelile umhlangano. Uma ke le ntombazana isifika ekhaya yayikade isinaye nayo umuntu eyayisihlanganisile nayo noma wayeseyilobola noma kwakunjani. Yayisiyahlukanisa nalomuntu eseyilobola yathi ayisena kugana yona ngoba isikhethe uShembe, isikhethe uNkulunkulu. Izinkomo lezo zabe sezikhona esibayeni sikayise kodwa zaphuma esibayeni uyise wabe sekhipha isiqalekiso ethi lezo inkomo mntanami ngiyozifuna kuwe. Uthi ngiyoyifuna ngisho emathanjeni akho. Yayisihlukana nomndeni wayo le ntombazana yayisisuka iyohlala ekuphakameni. Incwadi yethu ithi ngize ukwahlukanisa indodakazi nonina wayo, ngize ukwahlukanisa umalukazana noninazala. Ithi othanda uyise nonina kunami, ithi kangifanele. Ithi ongathabathi isiphambano sakhe yangilandele kangifanele. Ithi ozuza ukuphila kwakhe wokulahlekelwa. Ithi kodwa ulahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami, ithi wokuzuza.
Le ntombazana ke yabe isiwushiya umndeni wayo isihamba iyohlala emzini wasekuphakameni, ihlala endlini okwakuhlala kuyo izintombi ezayishiya makubo ngenxa kaShembe. Igama laleyo ndlu kwakuthiwa kusemakamelweni, ibude buduze nje nasesipholi. Yaqhubeka le ntombazane nokukholwa. Uthe ngesikhathi senkosi ilanga yabe isiba ngumphathi wamakhosazana ngokubambisana nabanye abaphathi ababephethe izintombi emzini wasekuphakameni. Nangesikhathi senyanga yezulu iqhubekile yenza umsebenzi kaNkulunkulu emva kokukhathazeka ngokubona ukuhamba kukababamkhulu nenkosi ilanga. Yabe isiya enkosini isiyocela ukuhamba emhlabeni ingaguli, ingakuzwa ubuhlungu okwesithathu ngenkosi inyanga yezulu. Inkosi inyanga yezulu yathi awukakazohamba emhlabeni. Uma isiyodwa le ntombazana isicabanga, yayisicabanga izinto eziningi. Ithi mhlambe kungenxa yezono zami. Kwase kuvuka nalokho kwashiwo uyise, kuphuma izinkomo ezabe seziyilobolile. Kwase kuvuka nakho. Uthe ngonyaka ka-1986 mabesixoxele obaba, bathi ayisithatha isinqumo sokukhokha izinkomo zikayise. Kuthe nalapho isikwenzile lokho, kodwa isifiso sawo sokuba ihambe emhlabeni asaze safezeka. Kwabe sekuvela isibonakaliso ilele ngenye imini. Yabona ubabamkhulu eveze izandla, khuluma nayo ethi kekana. Uthi njengoba wangingcolisa izandla zami zisenjalo namanje. Sase sinqamuka lesi sibonakaliso. iBhayibheli lami lithi uThixo uyakhuluma kanye nakabili nomuntu ngephupho kodwa umuntu engezwa. Wabe sebanenhlanhla yokuzwa ke ukekana wayesekhumbula ukuthi kwathi ngolunye usuku kukhona kwakukhona wabizwa ubabamkhulu ukuba akazosusa indle yabiphambi kwenkosi. Uma le ntombazana ibizwa ubabamkhulu ukuba izosusa lendle, yayisiphuma yona isiyofuna igeja. Ithe uma ihamba iyofuna igeja, ithe uma isibuya nalo yabuya ubabamkhulu eseyibuthe ngezandla indle yabiphambi kwakhe. Wayeseyithatha eyoyilahla lapho kwakufanele ilahlwe khona. Kwaba isenzo leso esamdina kakhulu ubabamkhulu, noma singabeka ngokuthi kwaba isenzo esamphatha kabi, ngoba umuntu wasezulwini umuntu ohlele bathanda abantu, noma ngabe usuke wenza okuphambene yebo ulaka lakhe liyehla ngaleso sikhathi. NoNkulunkulu abantwana bakaIsrayeli wayehamba nabo bathanda, kodwa kwakuthi mase bonile wayeyathukuthela ulaka lwakhe livele kuthi alibaqede. Wayese imphatha kabi lento ubabamkhulu ukuba le ntombazana uthema eyithuma iqale iyofuna igeja azayibuthele yena lezi zinto. Uma ke lenkosazana isisuka nalesi sibonakaliso isiyobikela inkosi enkulu inyanga yezulu, ngoba lapha ekhaya mabe sikhokhelo baba bathi umthetho wakuleli bandla unjalo. Uma kukhona isibonakaliso sibonayo awuyicabangeli wena ukuthi sisho ukuthini, kodwa uyaye uye ezulwini, uye etafuleni, uye esihlalweni uyozwa khona ukuba lesibonakaliso sithini, ngoba ilobile inkosi enkulu yasekuphakameni yathi namaphupha ukufa angaveli kuwe enkosi kunokwenzeka ukuba sehlele ekulaleni kwethu. Isithi ke inyanga yezulu, yebo mntanami, lesi sibonakaliso sibonile. Ubabamkhulu lapha ekhona izandla zakhe ezingcolile ngesenzo wasenzayo. Isithi ke thabatha imbuzi uze nayo lapha uzogeza izandla zikababamkhulu. Yayisikwenza lokho le ntombazana yabe isijabula kakhulu ukuba isizohamba emhlabeni. Nempela kwadlula isikhashana wayeseyahamba emhlabeni, ngoba lokho kwabe kumbambile wayesekulungisile. Injalo ke indaba kaNkulunkulu bakhonza abahle enkosini. Ngisendabeni yoNkulunkulu efika kumuntu ukuthi maye efika kumuntu kubalekile ukuthi kube khona ahlukana nakho. Awukwazi ukuhamba noShembe ungazidelile. Awukwazi ukuhamba noShembe
ukuphila kwakho ungakubekanga phansi, wamukela uNkulunkulu. Uma wamukele uNkulunkulu nakubantu nje osuke uphila nabo uyaye ube umuntu ohlukayo, ngoba ulahlekelwa nayistyle kubantu, awubi naseyintweni lezi ezikhona. Angazi-ke kusuke kuyini kuba seyintweni, kodwa ma umuntu ophila impilo kaNkulunkulu usuke ungekho esitayeleni, usuke ungekho futhi eyintweni ngokwabantu, kodwa ngokukaNkulunkulu usuke ukuzona izinto, ngoba ukukholwa akusikhona nokucosha amaphoyinti. Kodwa ivangeli leqiniso elivele ezulwini, inyama yethu yayingalazi, ebese laziwa umoya wethu lo phakathi kithi, athi uShembe ngafa kwethembeni elihle elingumoya wakho. Inyama negazi yayingabuzwa ngisho ubumnandi balo ivangeli likamoya, ngoba isuke ingakuqondi okwaphezulu, ngoba yona ingeyasemhlabeni. Uma ivangeli lifika kumuntu leli likaShembe, leli lobuNazaretha, istep sokuqala umuntu asithathayo ukuba zidele, ngoba uma ungazidelile uyaye ulibambe ivangeli ebese ufuna ukubamba nokwezwe nezinto zalo, ngoba izwe liyadlula kodwa izwi likaNkulunkulu limile ungunaphakade. Uma ukuphila kwakho ungakunikelanga kuShembe, kwase kuphila yena phakathi kwakho, uma usufila unakho ukuphila ngomhla wokuphela, kodwa uyayebe umuntu nje oye kulahlweni. Kodwa umuntu osuke londa izwi lakhe uyakufumana ukuphila. uShembeke unyazi lwezulu ophila kithi, siyacela ukuba senze akuthandayo, ngoba into eyenza ukuthi isihogo sinwetshwe ingoba inqwaba yabantu baziphilela bona, abaphili ngokwentando kaNkulunkulu, abaphili ngokwentando yonyazi lwezulu, abaphili ngalokho okuthandwa uNkulunkulu nokuthokoziswa uNkulunkulu. Singabantu ke abanjalo bakhonza abahle enkosini, engazi ukuthi uNkulunkulu angasenza ukuthi singabi ngabantu abazama ukukhohlisa uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ungeze wamkhohlisa. uNkulunkulu ubona ekusithekeni. Uma ungafuni ukuya emgodini ongenamkhawulo, kufanele ube umuntu okhethayo ukuphila kwakho kuba kube senkosini, ube ngumuntu oholwa uNkulunkulu, oholwa uShembe, hayi umuntu oholwa zinkanuko, ngoba inkanuko ziningi. Ikhona inkanuko yemali, ikhona inkanuko yokwenza okungalungile, ikhona inkanuko yezinto zobukhazikhazi, ekuthi sometimes mawenza eminye yemisebenzi ebese ubuswa yiyo, noma usemsebenzini kaNkulunkulu, ebese lapho isihogo siyanwetshwa. Kodwa sifanele ukuba ngabantu abaphendukayo, ngoba siyeza isikhathi lapho kuyovulwa khona amasango, ithi ingoma baphanga ukungena umenze engakavali. uShembe unyazi lwezulu uyena indlela neqiniso nokuphila kwethu. Incwadi lapha yabaseKorinte besibili, incwadi kaPeter, uPetro wesibili,